Ngiyayikhetha inkosi yasekuseni bamaNazaretha. Baba, Nkosi yezulu nomhlaba, Jehova ingcwele, ngiyacela nsika umlilo ukuba ume phambi kwami Nkosi. Ngibone wena Shembe ukuze ngikhulume indaba yakho. Phambi kwami Nkosi kungedluli nesitha sami, kungedluli nabahleli bami Shembe. Funa ngona umsebenzi wakho Nkosi ngikhulume ngabo. Kanti Baba ngithume ukuba ngikhulume ngawe. Nani maNazaretha ingcwele, ngiyacelela uNkulunkulu wasebuhleni bamaNazaretha uyazi izulu ukuba ningalaleli uGumede ozalwe indoda yakwaGumede nenkosikazi yakwaGumede, nilalele umfundisi ongazalwanga yilabo abantu ababili engibabalayo owabekwa Ushembe mhla engigcoba. Ngoba uma kukhuluma umfundisi nizoyizwa indaba kaNkulunkulu. Ngiyacela abantwana benkosi ukuba ngedlule engomeni 230 namavesi amabili kuphela. Wena ufanele
Bantu abahle basezulwini, uma sekulolu hambo sihambeni uPombela akhulume ngalo esihlabelelweni sika 143 ehlabelelweni. Uma ufunda ngenhla kwaso kwaku 1927 esevunzitha phesheya kothubela ufika lesihlabelelo. Sithi ke ukukholwa kwethu kulobunazaretha kuyidwala elimshelelezi kuyakwehlula abaningi. Mangwa icabanga indaba yonyaka 1927 nabantu abaningi ungabona ukuthi ngaleso sikhathi abantu ababehamba noPombela kufika lesihlabelelo kwangabantu ababengabalwa ukuthi bangaki. Kwakuyizimpethu zendlovu lezi eseyizo namhlanje. Kodwa uNkulunkulu wathi le ndlela esihambayo iyohanjwa ngabambalwa iyokwehlula abaningi. Ngoba wayebona ukuthi kuza abantu abaningi, kodwa wathi bambalwa abayoyihamba. Uthi ke abayoyihamba abanesibindi sokuhamba ngayo. Angazi ke noma ngeke ngiyibuze yini mina, wena uyayibuza yini ukuthi ungakubaphi wena? Ngoba kulaba bambalwa unaso isibindi, ukulaba abaningi. Ngoba ngicabanga ukuthi yona indaba okufanele siyihluphe ngayo leyo, ukuthi mina ngibalwe kwabambalwa abanaso yini isibindi na sokuhamba ngale ndlela. Lolu hambo lwasekuphakameni bantwana benkosi aluzange lube lula. Kwakuhambo lwalubanzima kakhulu, ngisho kumuntu elithatha phakathi komuzi naphakathi kwezwe lakubo, ngoba wawuthatha uhambo lukandlelande olwalwesabeka. Abantu besathi ngiyamthanda uShembe, ngiyayithanda impela inkolo yasekuphakameni, kodwa awu imithetho yakho. Masifunda isibhalo lapha sesifunde ngamadoda amathathu o-Abednego noMeshaki noShadraki abama esithandweni somlilo. Ngibe nenhlanhla yokubona amakhosikazi amathathu ama esithandweni somlilo phakathi komuzi kababamkhulu ethatha inkolo yobunazaretha. Kwakubuhlungu, kwakunzima, kwangesiyona into eyayilula ukuba inkolo ingene ngabantu besimame phakathi komuzi. Kwakufuneka isibindi. Ngifuna ukukhuluma indaba yakithi, ngoba inhle indaba yakini ngoba uyikhuluma ungayiqedeli. Uma bethatha lenkolo omama phakathi komuzi omkhulu, muzi wakwamuzi, umuzi kaMakhuza, kwakwelikhuluma, bahlukumezeka kakhulu, kodwa ngoba babenesibindi bahlala kwaze kwanamhlanje. Ngiyabonga Nyazi lwesiZulu, ngiyabonga Nkosi yamakhosi ngoba lezalukwazi zisekhona uyigcinile noma seyitetema ngempilo, kodwa ngiyabonga Shembe ngoba zasiphathela ivangeli phakathi komuzi kababa mkhulu kungelula. Kwafika isikhathi lapha khona ugogo wami owabaxosha khona omama endlini yakhe yangenhle ukuthi bangenzeli khona umthandazo. Wathi phuma endlini yami, hamba nothandazo endlini zenu. Kuba ngoyindaba yenkolo. Base bephuma omama sebeyosondela endlini yakwagogo uMasibiya. Bathuma sebephumile beyosondela kule ndlu ngoba babeyaliwe ukuthi lenkonzo umthandazo bangakwenzeli emalawini.
wawusugogo kanti ubakhipha endlini yakhe nje useqilisile imithombo yasaqiliswa kuqala ingathengwa esitolo qilisa umbili ezogawutshwana wasegawutshwana ugogo esemema amakhosikazi ukuba zombisa indlu yangenhla wathi ukhipha ushembe sambe isidudu sathwala emakhanda sakuthithwa ngaphandle kwambiwe sisha yakanda wakabusha lendlu ukhipha ushembe endlini yakhe sabekezela lezi inkomazi okamphikeni nokantontela nokantshakazi wayesekhulu ugogo wavaleka amehlo gijima ubaba naye wagijima naye esibhedlela emakhosi bathode kwatshela amehlo awanalulwe uma siwahlinza azoqhuma wayesemthatha ubaba esemhambisa komunye umuntu owayethandaza ngapha emlazi wafika wathi umuntu ayi wena usalukazi awunankinga amehlo akhe ayabona ukhipha isonto endlini yangenhla uvalwe umyeni wakhe amehlo wathi baba mthathe wena umhambise kuba landa imbuzi yokuhlawula azohlawula abuyisela isonto endlini yangenhla akaze basho lutho manje babethule nje bekhuleka kuphela bethi Shembe silande uwe kulezi indawo wayesemthatha ubaba ugogo emusa ebukhosini bakwabiyela enkosini ushelela eyayibusa ngaleso sikhathi inkosi ezala inkosi egcina ukubusa umkhokheleni kafange lakhe kaphindiswe ngoba kwaku antwayo inkosi wayesemsa wasukathi mzala ngilethe nango antwakho uthakazohlawula wenze yasiphula amadeva inkosi yakwabiyela abayaziyo babayayibona siphula amadeva sithi uthini anti uhlawulele wathi ugogo ngihlawulele mntana omnewethu waseyikhipha inkosi yakwabiyela imbuzi ngiyayibona nje nombala wayo ngoba ngangikhona siqutshwa imbuzi esezohlawulela ugogo wayesevuleke emehlweni wabona ibongo inkosi labuyela isonto endlini yangenhla khuluma ngesibindi bantwana benkosi salolo uhambe sikulo kanti sikhuluma indaba encane yayisimbisiza le ntombi lapha opposite nayo indlu yangenhla lendlu yabukwana kanje yakhe indlu yakhe igama lawo sempoqweni yathi ngiphoqiwe uphuma endlini yami sontani-ke kuleyo ndlu singeyendlu sengakhe yasempoqweni mina ngiyayazi nje leyo ndlu kagogo kwakuthiwa kusempoqweni khuluma ngesibindi manazaretha sokuhamba ngale ndlela ngoba mama zangu udlule zikushaye zikunethe uthatha inkolo nje uyabonakala futhi uma ungazange ukhokhele kuleli bandla uyabonakala awuzange ukhokhele wayagogo wayiqeda leli sithe sithi lendlu yakhe impoqweni washintsha ugogo wathi hayi mntanami esho kubaba mntanami ngaphela ulawundo lapha ngezansi la umathule ezongibasela khona ngeke ngihlale lapha ekhaya mina ngingaphuzi itiye ngendaba lenkolo yomngeni sokucishiwe phela umzonka usabazi wayese wakho round ugogo lapha ngezansi esephuma okabhekungcino esekuba wena njalo ngesabatha aphume lamabhodo hamba obasela ugogo amenzela itiye washintsha ugogo kophakathi wathi hayi mntanami yakhe enye indlu akusole sekuba umuzi ngiphume kulomzi wesabatha ngakho wasemlilweni wena uyathanda ukuzilahlela sokuba umuzi osuhlala umamncane wasala umama lapha kulomzi wesabatha nalabo mama ababili abagano babo omdala khuluma ngamakhosikazi amathathu asibambele ivangeli osiyamakhosi noba sikulo namhlanje kungenxa yesibindi sawo wayesebuyisa imali ubaba eyinikeza umama takathe inkomo seyithenga umama inkabi
bathi abafowabo hayabona beqabele izodliwa ngesabatha le sikhathele ukudla simi ngenyawo sami siye eThekwini angithi umuntu wasemlilweni lo akusewona wesabatha izodliwa ngesabatha ke le wabathi umama awuqwabe mina ake ngiyodlala nezingane wathi baba ayikho into engizoyenza nkosikazi ufushile umndeni yabulawa inkomo yaphekwa ngesabatha umuzi lapha ngezansi ithempeli sehla komuzi ayaphusha amabhodwe siphansi lapha komganu phansi komhlala lapha sina siyasonta khuluma ngohambo lwala ekhaya abantwana benkosi kodwa ngoba kwakukhona abakhokheli bangaleso sikhathi ababekwazi ukukhokhela umuntu uma eganile ukuthi uyiphatha kanjani indaba yasemndenini ayiphathe kanjani indaba yenkonzo angayixabanisi lento ngoba ixabene manje imndeni ikhathwa yithi ngenxa ukuthi siyakholwa senze nokugcina kusikhatha nemndeni kwathi umkhokheli bathabami uma umuntu eke wageja ukuya esithebeni phela uyahlawuliswa izofaka igama lika Ushembe-uPhelele-Channel siyashumayela Ushembe uzobaguqulela abantu kodwa manje niphikisana nabo ngeke bambone Ushembe ukuthi ubani hambani nifonte nisheshise inkonzo bese nihamba niye esithebeni phela ningayidli inyama ephekwe uma ungageja ukuya esithebeni uganile u-out uzohamba uyohlawula inkomo kini hambani nisonte nisheshise inkonzo nisheshe livale bese nihamba niyoqhetha esithebeni ngani sabatha phela ningayidli inkomo ephekwe uma bezothini namhlanje hey shiya phansi lo nto base besheshisa omama inkonzo sisheshiswa base bephuma nangempela sebehamba sebeyoqhetha wedlula lo msebenzi kwathi ngomunye unyaka lapha singasazi wayesegula ubaba kakhulu kwangama-Easter wasegula ubaba savusa ebusuku kwasho yena wathi phumani nihambe niyofuna ukuthi ngibulawa ubani ngoba phela uma sezishaya neza semndenini siyasibona abathakathi wena uyathanda ukusilandela yakwantuli lapha nakamsizeni intuli wasempuma ngisola ngiyayibona nje ngoba ngiyayazi umbala wayo baqhaye kufika lezi imoto engama E20 yayi cream white i-orange ngezansi kwagcwala umndeni kuhanjwa kwembulweni kwathi uma kufikwa nje lapha kumashezi embongolwane bathi inhliziyo ugwayi wakhe umashezi bathi hayi hamba ngomuntu ogulayo lo muntu ogulayo uyena umthakathi uyibulele yena lo muntu ogulayo uyena uyibuleleyo unganansi inkabo wabeka ngayo umuzi uyise uyabuza ukuthi umuzi lona owawubulala inkomo ayibulala yadliwa ngesabatha wayewubikela bani ngoba yena akasakudla okushisayo ngesabatha hambani nimtshela abambe imbuzi axolise kuyise acishe umlilo aqale phansi athenge enye inkomo abike lo yamuzi abiza amanazaretha azongenisa isabatha ayibonge inkosi ulwelani ubalwiselana bomndeni uze umndeni uhlukane ngoba ufuna abakholwe ngenkani ulwelani lethe Ushembe athathe indawo yakhe uthi kuba ekhuluma lana nomfice ekhaya umuntu esephile bathi bafika bafika besezecikeni wabamba imbuzi baba waxolisa wathi ugogo ayikulungile mntanami xolisa wabamba imbuzi waxolisa wacisha umlilo
waqala phansi wathenga inkabi yesibili kwabizwa amaNazaretha isuka lapha kwaMashu efika nomshumayeli uMadliwayingwenya undunakazi wakwaGibisile. Nampo umfundisi ungebe emva kwami, nampo Ndlovu lapha yana lo obazayo, nampo uGazi kwahlabisa ezilipha impandla. Izo lezi zinto zafika lapha ezweni lakithi kusekuzongeniswa isabatha. Kuyo lo mzo kwakuthiwa usemlilweni mayibongwe inkosi. Awufunda incwadi weExodus 35 ephesini lokuqala uyima kwelesithathu. Imbala unaso isizwe sakwa-Israyeli. Wathi kubo, wayesethi kuso, ilawa amazwi awashoyo uJehova ukubani wenze, ukubani wagcine. Yebo. Kosetshenzwa izinsuku nasebenza insuku eziyisithupha. Kepha usuku lwesikhombisa usuku olungcwele kini. Isabatha lokuphumula kuJehova. Lo sebenza umsebenzi sebenza akafe. Verse 3. Ningabasi umlilo ezindlini zenu ngosuku lwesabatha. Ningabasi umlilo endlini zenu ngosuku lwesabatha. Amen. Yabonga Nkosi yamakhosi, ngibongela intombi ezingizalayo omama bami laba bathathu ukusifihlela leli igolide liushembe, ngoba indlela ezazibanetha ngayo kwakulula ukuba bashiye phansi baphose ithawula, kodwa zange baliphose. Kwangathi Nkosi esizukulwaneni sethu ungehlakazeka umndeni kaMakhuza ngathi, ngoba thina sikhulele kuleli bandla saba zizizwa ika-23 saganwa zintombi ka-25. Sengathi umndeni ungehlukaniswe yithi bese sithi sibanga inkolo. Ngesikhathi lapha khona uShembe seyiphendule yonke ubugqili baba ubukhosi. Ngowakithi umndeni mkhulu ngohlobo lwesimanga, asisenawo thina umndeni ongcwaba ngesabatha. Sinawo thina umndeni odla inkomo ngesabatha. Noma ngabe uyisiyoni noma ngabe yini, wonke umuntu wathobela isabatha wahlonipha ibonga inkosi. Asinawo thina umndeni ohlaba ngenhlangano. Bayabuza bathi mfundisi, konje njengoba nihamba nje umhlangano yovalwa nini ke? Ebese ngisho bese bethi nothi ningabuya ke bese siba nomsebenzi, ngoba sebefunda ukuthi awenziwe umsebenzi ngenhlangano benakhona. Amen. Bawukholwa kanjani kuma sibaphoqa ngenkani? Indaba enkulu manje bantwana benkosi esele kithi ukuba sifundise Ushembe, asifundise ukukholwa, ukuthi ukukholwa kuyini. Ukukholwa kusikho kwevatha, ukukholwa kusikho ukugcotshwa, kodwa ukukholwa kuphenduka, ukukholwa kulahla, ukukholwa kungenwa. Ma umuntu engenwe moya ongcolezokale noma ekhuluma ukuthi wangenwa lo muntu, angayikhuluma inkohliso, angafakaza amanga ngomakhelwane wakhe, alekise isangoma. Uma isangoma singenwe idlozi, khona izinto ezishintshayo kuso. Uma umuntu engenwe idlozi noma bekade hamba bewudivase athela umzimba phansi, mhlaba ngenwe idlozi uhamba athi ahamba sheshe. Ebese uhamba kanje manje uthi ungani wangenwa idlozi, asitsho kanti athi noma ehlangana umuntu engena ehlanganisa izandla athi ngiyathokoza makhosi. Akane ndaba ukuthi awukwazi lokho, nokuthi akufuni futhi kane ndaba ujabulisa umuntu omngeneyo. Ma umuntu engenwe phela uyashintsha.
hamba ngene endlini yempepho, uyahamba uyogibela amatekisi, uyobikela aba bamphethe ukuthi njengamanje ngiyahamba, akanendaba ukuthi uzongena ematekisini anukusela abantu ngempepho. Indaba yakho lempepho ukunukela kabi, yena uthi lo ongeneyo uyajabula ukuthi kunuka impepho. Ngoba ungenwe, usijabulisa umuntu omngene. Uma thina singena umoya ongcwele asalahla lutho, asashintsha lutho. Akwadilika maqhubu, akwadilika nzondo, abashintsha lutho nje. Namhlanje uhlangane Nazaretha libaleke licashe ngeimoto, alifuni ngisho ukubona uNazaretha elinye. Ungenwe njalo, ongenwa iliphile lidlozi libi kangaka. Shintsha ngishubuso, phuma ehlizwe ihlale esiphongweni phela umuntu umaye kwenyanya, uthuma uqhamuka nje umbono kushintsha ubuso buphethuke benzinje. Qhamuka umuntu angamphiwe, ikholwa njalo, aleliphiwe ikholwa elinye. Nanaze kuleli bandla ukuthi kuyoze kube nje. Kade ngabona amaNazaretha ayethandana. Nyazo lezulu ngeke ngabona into enhle endleleni. Abefundisi besihamba nabo phansi njengabanoma. Athi hawu lo moya uma ungase wande. Indlela abefundisi bebemnandi ngayo endleleni. Behambe bencokolusana kuyingane la kuhlezwe khona. Akaze umuzo ohleba ngomunye umuntu. Uma Nkosi bangakhula lo moya engubone kulabo befundisi besihamba nawo, ubongathi izingane nje sitshekulise kwamathole, sikhuluma indaba eyodwa, singahlebani. Into yonibandla. Kuyini ukukholwa amaNazaretha na? Ukukholwa uthando, ukukholwa isihe, ukukholwa isisa. Ube nesisa nomunye umuntu. Angathuma umuntu elabile uhlekise ngaye. Angathuma umuntu enqunu uhamba ukhuluma ngaye, ubheke nje ukuthi njani. Ngani ikholwa elinye la kwenu nje, awulempesi ngani uma unengubo eziningi. Kholwa kanjani? Hlekiselane ngomunye umuntu. Kanti ukholwa yini? Ingane sifundile kuleli bandla, ukhulumile umfundisi ngoJulayi, wakhuluma ngomfundisi ukhuzwayo. Ekhuluma ngendaba engiyaziyo, ayixoxelwa uAnti waseNtongane uMagumede. Umfundisi wala ekhaya esasazi ukuthi unene. Wathi asiyena unene kwakukhuzwayo. Kodwa kwaqhamuka inyamazane, ihujwa izinja, uNkulunkulu wayenza ukuthi ayibone umzomfundisi, ngoba umfundisi unene, uzoba mnene umfundisi angayibulali inyamazane. Yayaphosa emzini omfundisi inyamazane yangena esibani sembuzi, wavala isango ukhuzwayo. Baqhamuka bahupha izinja bathi hawu baba inja zenyamazane besihupha awuyibonanga, wathi ukhuzwayo ayehlulile bantu bami. Eshisa sibani sembuzi. Kanti Ushembe ufuna ukumhlola, ukuhlola inhliziyo. Uzothola yakho mfundisi. Uzothola yakho mvangeli. Ayidayibozini inhliziyo yakho na. Ngoba uNkulunkulu ubheka okusenhliziyweni. Bedlula. Wayesevula isango ukhuzwayo yaphuma inyamazane edlula. Wena wayothi hawu bafabana buyisani zavila ilethwa abakithi. Abakithi bangisondezele, asingani inhle lenyamazane ihlambulukile futhi ayikazi lunywenja. Wayoyihlanza ukhululeka. Ngilethela abakithi kanjani akibulala. Kanti uNkulunkulu uhlola inhliziyo yomfundisi. Uthi kubaba awusayena wena ukhuzwayo, usunene wena ngoba unenhliziyo enene. Baphipha abanye onene. Abantu nganonene enkonzweni. Yini singabe ngonene sonke? Yini singabe ngonene? Sibe nenhliziyo ezimnene phela. Sibe nenhliziyo nesihe, nenhliziyo edabukayo, ezimdabukelayo.